Ewu, kaze yini-ke la kuthiwani vele? Ayi yabona-ke ayifundeki le nto. Hhayi uma bangafuni kubhala bavele bayeke hheyi. Uphi lo mfana naye azobhekana nale nto yakhe hheyi. Eyi ngeke nkilayitheka-ke le. Hey Mahlathini! Hlatho! Ah, eh. Hey, Thomas. Hey wendodana engangawe ke le awuthi ubheka la. Yini le manje time? Kanti esikoleni sikhokhelani i-school fees? Hawu. Ndoda sowubuyele kule nto yakho yokuhashula ilotho manje ndoda. Hashula ilotho yani yini le ndodana ufunde la? Oh. Ah, mara time wena awuhlangani nalento le sibale le. Awukame ungitshela ngomahashula lelena. Funda la ukuthi kuthiwani. Okay, Thami yazi kwenzakalani lana. Eish, le nto lena wena uhlangani nayo yabona. Le nto lena yile yabo breadwinner le yangithola time. Le nto engilena yayicabisha ukuthina ngisho. Yani Breadwinner time yabona wena wena uyazi awukazi oba i-breadwinner wena kusukela nini wena uyi-breadwinner because uhlezi onamakhabishi la. Nakho ndodana kuthiwa ngiwinile nje. Banamanga time bakushayashaya abantu laba ecabi i-breadwinner time umuntu oke wawina izinkwa yangithola. The meantime makawina izinkwa lezi zinkwa manje uziwina ziziningi azilethe one by one yabona. So wena ukazi uyithole la ilingi leyo. Wena letha lento lena mina ngivaye enye into ngibatshela ukuthi ayikho lento le la time. Awudile nabo mfana wami. Ah time ngizobalanda ungasabi Thomas. Kodwa bathi ngiwinile ndodana. Banamanga time bakushayashaya. Bayakushayashaya time bangadlali ngawe la bantu angithandi badlale ngawe. Ngoba nakho ngingafundile. Awu time wami. Le nto lena yami bekumele bayilethe la kimi yabona. Manje nami ke angikazi ngaba i-breadwinner le yakhona ngithola. Kodwa sowena ndodana zowahashula amalotho mfana wami. Ngelinye ilanga time mama kuyekela ukuhashula ilotho, lelotho ayibhadali le. Ndodana, two numbers, three numbers, siyapopa. Hey, ngiyakutshela Mahlathini. Mina, oh, ayishayile timer da. Ha, I'm a breadwinner. I'm a breadwinner. Oh. Hey, hey, hey. Oh Mahlathini babungazani namhlanje. Ah, Thomas. Ndodana. Yazi kwenzakalani time? Eh. Alada ngibuya baya eshop ntanga. Eh uyadlala mfana bona abantu badala yazi kwenzakalani la sengiyi-breadwinner yabona. Bashintshile yabona baletha mina mfana ukuthi breadwinner time. Shuthi kuzomele ngibheke ngibhale lapha ebondeni ukuthi breadwinner. Ama-album abuzwa la kimi. Umahlathini lowo. Number one. Hayi kodwa lo ndodana wena awubambe la. Hayi wena, ha mfana wami. Hayi ngiyakutshela ingakho wenza kube La kanjani? Diamonds. Akho-ke mfana wami.